Sanibona Zamani Zulu Nation, this is Zamani speaking. This is now a script for isiZulu communication video, Ngicabanga Kakhulu, preparation for OSCEs. I'm going to be using a bit of storytelling things, so I'm asking a bit too many questions, but yeah, you'll get the gist of it. Okay, ready. So, sawubona mama, unjani? Yebo, sawubona dokotela. Angiphilile kahle. Awuphilile neze kahle. So, siyadabuka, siyaxolisa nxa sisi. Mina ngiyaphila? Yebo. Mina ngiyaphila, yebo. Wena, kodwa wena uyaphila? Awuphilile neze kahle. Yebo. Okay. Uphethwe yini mama? Ngiphethwe ikhanda. Okay, uphethwe ikhanda. Yebo. Uphethwe ikhanda noma uphethwe idolo namhlanje? Ikhanda. Uphethwe ikhanda kuphela. Yebo. Uphethwe ngamehlo? Cha, uphethwe ikhala? Uphethwe ngamadlebe? Lutho, okay. Uphethwe ikhanda kuphela. Mina ngiphethwe ikhanda? Cha, mina ngi-right nje. Mina ngudokotela, ngi-right. Okay, so mina igama lami ngingu-Brian, isibongo sami ngu-Stone, ngingumfundi wobudokotela. Angiyena udokotela. Ngisafunda, I'm still learning, ngisafunda ukuba ngudokotela. Ngenza unyaka, a year, wesithathu, UKZN. Ngicela ngingakubuza, can I ask you, ngingakubuza imibuzo? Yebo. Kulungile? Okay, mama, ngubani igama lakho? NguSarah. Okay, so igama lakho nguSarah, igama lami nguBrian. Ngubani isibongo sakho? NguKruger. Isibongo sakho nguKruger, isibongo sami nguStone. Isibongo sakho nguZuma? Cha, isibongo sakho nguKruger. Yebo. Okay. Isibongo sami nguKhumalo? Cha, okay. Isibongo sami nguStone. Isibongo sakho nguKruger, igama lakho nguSarah. Manje can I call you? Ngingakubiza ngani by which one? Ngingakubiza nguSarah? Sarah. Noma ngingakubiza ngumama Kruger? Cha, okay, ngizokubiza, I will call you. Ngizokubiza nguSarah. Kulungile lokho. Yebo. Okay. Sarah ke so uphethwe ikhanda namhlanje. Yebo. Awuqhubeke, ngicela uqhubeke. Dokotela, ikhanda lami libuhlungu kakhulu. Oh, ikhanda lakho libuhlungu kakhulu. Yebo. Okay. Ucabanga ukuthi what's the cause? Ucabanga ukuthi yini imbangela? Angazi dokotela. Ngicabanga kakhulu. Okay, mhlambe ucabanga kakhulu. Yebo. Okay. Wake waya komunye udokotela? Yebo. Mhm. Udokotela wanginika amaphilisi. Okay. Kodwa So wake waya komunye udokotela wakunika amaphilisi. yebo. Wakunika amaphilisi noma umjovo? Amaphilisi. Okay, wakunika amaphilisi. Amaphilisi akusizile amaphilisi? Cha, awakusizanga. Yebo. Awakusizanga neze kahle. Oh, ngizwa kahle. So mama uphethwe ikhanda kuphela? Cha dokotela, angilale kahle ebusuku. Oh, awulali kahle ebusuku. Uyalala kahle ebusuku? Awulali kahle ebusuku. Kodwa mina ngiyalala kahle ebusuku? Yebo. Yebo, mina ngilala kahle ebusuku. uJacob ulala kahle ebusuku? Cha, ngithi amakhosikazi amangaki? Awu5, awu6, angazi inkinga is a problem. uJacob akalali kahle ebusuku. Wena awulali kahle ebusuku. Mina ngiyalala kahle ebusuku, yeah. Nani futhi, what else? Awulali kahle ebusuku nani futhi? Ngiyakhathala futhi. Uyakhathala njalo. Yebo. Uyakhathala ukhathele on other times, sometimes. Ukhathele ngesinye isikhathi noma sonke isikhathi? Sonke isikhathi. Ukhathele sonke isikhathi, okay. Futhi uyakhwehlela noma umphimbo lwakho libuhlungu? Ebusuku uyajuluka? Noma sonke isikhathi noma inini uyashiselwa emzimbeni?
Uyancipha noma uyakhuluphala lutho usathanda ukudla Yebo. udla ukudla which has life udla ukudla okunempilo Yebo. njengemfino yebo udle ukudla okunemfino okunempilo njengo KFC yebo uKFC unempilo nama knickknacks cha udla imifino vegetables nenyama udla painting diet oh cha okay okay so uphethwe ikhanda kuphela okay futhi angithi noma futhi awulali kahle ebusuku uyakhathala futhi manje ekhaya uhlalaphi mama Ngihlala eMlazi. uhlala eMlazi B block. B section eMlazi Section. futhi uneminyaka emingaki Ngo-28. ukuthi uneminyaka engu-28 so I forgot this in the beginning but uhlezi kahle Yebo. uhlezi kahle ulindile have you waited ulindile isikhathi eside Yebo dokotela. siyaxolisa that all in the intro thing ekhaya kuhamba kanjani ekhaya ma Dokotela siyafa. uniyafa ekhaya umyeni wakho uyasebenza Ha, umyeni wami akasebenzi. umyeni wakho akasebenzi unabantwana do you have children Yeah. unabantwana abathathu noma ababili Ababili. unabantwana ababili Yeah. unabafana boys unabafana ababili noma unezintombi ezimbili boys or girls o nokubili unomfana oyedwa okay futhi unendodakazi eyodwa futhi okay so unomfana oyedwa unendodakazi eyodwa umfana wakho uyaphila Ha, umfana wami uyagula. umfana wakho uyagula siyaxolisa futhi indodakazi yakho iyaphila Ha, indodakazi yami ikhulelwe. ikhulelwe hayi siyabonga cha Ha, hayi yini manje nesoka layo libalekile. hayibo isoka layo libalekile Yebo. hayi ayikho leyo nto that's bad yeah imali ikhona ekhaya Anginamali. awunamali imali ayikho ekhaya Yebo. kunzima ngiyazwa kunzima impela kodwa emsebenzini kuhamba kahle emsebenzini yini Ha, dokotela. akuhambi kahle akuhambi kahle dokotela angicabangi kahle sathona Akuhambi kahle. okay so emsebenzini kuhamba kahle emsebenzini Ha, dokotela, akuhambi kahle. akuhambi kahle emsebenzini Yebo. kuhamba kahle emsebenzini noma akuhambi kahle emsebenzini akuhambi kahle emsebenzini okay ngizwa kahle yini indaba why Angicabangi kahle. oh awucabangi kahle oh ngoba ucabanga kakhulu ikhanda libhlungu awucabangi kahle Yebo. ngizwa kahle ucabanga ukuthi yini imbangela what's the cause ucabanga ukuthi yini imbangela mhlambe ngicabanga kakhulu. oh mhlambe ngoba ucabanga kakhulu so ucabanga ukuthi ekhaya angithi akuhambi kahle ekhaya Yebo. so ucabanga ukuthi izona lezi zinkinga these problems ezenza that make ukuthi uphathwe ikhanda Yebo, dokotela. okay okay so mama sizozama ukukusiza unazo ezinye izinkinga other problems Ha, dokotela. cha Oh, I do. kodwa uzokwazi ukubuya zonke izinyanga Ha, dokotela.
kufanele ngisebenze. Ufanele usebenze ungizwa kahle. So ngeke uze ukwazi ukubuye lapha zonke izinyanga. Ngeke. Never. Just ngeke. Kufanele uye ukuyosebenza uhola imali. Ungizwa kahle. Okay, kulungile. Sizoqala ngamaphilisi ebusuku. Sizoqala ngamaphilisi ekseni noma ebusuku. Ebusuku. Okay, so wa maphilisi uzowaphuza uma ulala. Uma ulala, maulala is the shortened one of uma ulala. Azokusiza ukuthi ulale kahle. Kulungile. Azokusiza ukuthi udle kahle noma ukuthi ulale kahle. Ulale kahle. Okay. Ngiyethemba, I trust. Ngiyethemba ukuthi uzophila kahle uma ulale kahle ebusuku. Okay. Futhi ungakwazi, you will be able to, ungakwazi ukulanda to fetch. Ungakwazi ukulanda amaphilisi eclinic engasekhaya. Yebo. Okay. So uzokwazi ngizokubalela, I'm going to write for you, ngizokubalela incwadi. Akufanele, you don't need to. Akufanele ubuyele lapha zonke izinyanga, all the months. Angithi uzolanda amaphilisi eclinic elingasekhaya lapha ya eMlazi, hayi la King Edward. Okay. Kodwa uma kukhona inkinga, makhona inkinga, ngicela usheshe ubuye lapha eKing Edward. Okay, siyabonga mama. Ngiyabonga lokho. Ungisizi kakhulu. Siyabonga.